ufuna ukukhombisa thina. Mina ngikhuluma ngaloko okwenza uwedwa singakuboni singamsebenzi nawe. Hallelujah. Ngikhuluma ngaloko okwenza uwedwa ukuthi your conscience will be clear. Ukuthi uNkulunkulu emkhonzayo namazi. Hallelujah. Yingakho sisesekhona. Sihlalise ukuthi siyamazi esimkhonzayo. Futhi siyamazi ukuthi yena abakabayeki ngaphandle. Hallelujah. He protects us. Nalomisimo singafuni. But the Lord that we serve is our guide. He's our protector. He's our salvation. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uhlala khona ngenkathi zonke. He's omnipresent. Hallelujah. Ukhona nanoma ungabona umuntu. Kodwa uNkulunkulu ukhona siyabonga kakhulu kakhulu bathi. Hallelujah. Uyabona imibiko ekhona ngalomndeni. Mina ngiwaza ngithi sebashonile abadala bakhona. But the evidence that is there ukuthi abantu abakhulumayo ngendlela lomndeni ophathana kahle ngayo. Hallelujah. Ukuthi babenza kahle phambi kwethu. Hallelujah. Babenza kahle ukuthi nanoma sekunani abakhumbulo noma bangasekho abakhona noma abafana. Kodwa kunalento ethi uma basesekhona bebasiphatha kahle. Uma basesekhona besizosekhaya kacela ukuthi. Sibonga lokho ukuthi elaphelelanga khona nami ngisho njengoba mkhokheli. Yazi abantwana bakhona banjalo nabo. Abazukulu they have this love. Bayanakana. Abazukulu bakhona. Bazakuya bathi we love you. They just have that thing ukuthi yinto abafundiswe yona. Ukuthi uma ubona umuntu ubona your mother, ubona your sister, especially uma usenkosini. Enkosini kaJesu kuyathwalana, kaJesu kuyafihlana. Sifikile nathi sihleke ukuthi ngoba besingekho kaJesu ngakudala saba marathi. Hallelujah. Ngakudala saba usobuProm. Hallelujah. Manje sihleli nje sifihlana ukuthi sihleli kaJesu. kaJesu kuyafihlana. kaJesu kwenza ukuthi noma bakubheka